Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, episode 8 review. Party yomntwana birthday celebration. Siyayibona iphathi yomntwana ibe yinhle bekukuhle nje into yengane bekubukeka kukuhle. Isigaxa ke sendaba. Ngicabanga ukuthi Mpumelelo owokuqala mangabe owesibili ngoba laba abanye bakazi beziveze ku social media. Kobhuti abancane eKZN oke wafika kubo ubaba wakhe nakumkhulu nakubazali nakumama wakhe wathi kahle kahle mina ngineyintombi ezo2 nanguma wengane nangi girlfriend naba akakakhokhi lobolo usazama ngoba nange esho ukuthi ibirthday yokuqala akakwazanga ukuthi ayenze ngoba amasenti ayengavumanga kahle lena ke ibirthday yesibili aseyenzile manje ngoba umntwana esena2 imali bisikhona kodwa nje already unama girlfriends. Tshela abazali kanjalo nje nangubaba uMseleku umile nontombazane umile kuyasho ukuthi ke hayi nasi isithembu saMpumelelo ngale yananga umkhulu kaMpumelelo ngoba simbonile ubaba kaMayini sake sambona ubaba kwenye episode la echaza khona ukuthi isithembu noMayini kwenzeka kanjani egcine sebevumile. So uma wakhe ukhona kuMayini ubaba wakhe ukhona abazali bakhe bakhona koMacele noMakhumalo ngoba umangwabe ufike late uthi bazali nazi intombi zami hayi njengoba ehleze esho ubaba uMseleku ukuthi emabhukwini omlando emabhukwini komlando kaMseleku kuyobhalwa ukuthi uMpumelelo wathi enza i-birthday celebration kamntwana wabe futhi befika abazali bomntwana omama ababili ngesikhathi esisodwa mayesho futhi ukuthi bayazwana. Yabonga Mseleku sike siyibuke location bioscope ukuthi phela ke ngoba isiku TV show asinankinga thina kuthiwa i-reality show mase siyabuka ukuthi hayibo abantu bosiko ngoba phela babesho ukuthi thina sihambisana nesiko izinto zethu kufanele iqonde yikho into enje nenje ngoba sabantu bosiko bese siyabuka ukuthi hawu kodwa isiko leli lase liyagudla eceleni le kude mase sithi hayi phela i-TV ifanele yenziwe ngendlela ye-TV ingakho nje kuthiwa senze i-TV show simeke lapho cha bengisho nami ukuthi okokuqala ngqa ngibona ubhuti noma ngizwa ukuthi nje ufike nabo sisi ababili kubo nakubaba wakhe washo ukuthi naba intombi zami engakasho ukuthi baba ngicabanga ukuthi ngenze njena inkomo esenginazo zingaka imali ekhona ingaka cha sikhonjisela iside lokuthi naba yibo labo okusho ukuthi ke sekuyoba iside ke elilandelayo lesibili ukuthi senginayo imali ngiyahamba ke ngemakhaya ngiyobona nabazali babo shuthi nje nabazali beingane lo onengane sibona ukuthi usisi sebeyazi udaba lakhe ngoba khona ingane lo wesibili ke asazi ke shuthi naye sevela ku-TV show saziwa ukuthi hawu usaziwayo futhi ke uthandana nendodana kaMseleku oyimillionaire uzoba kwisithembu isithembu socishe sifane nesaMseleku ngoba phela futhi uzoba nezimali noMpumelelo ngoba wathi yonke into afuna ukuyenza ufuna ifane nekababa. Asivaleke lapho ungabe sengathi sikhuluma kakhulu manje akusabisi khona ngendlela yemali sisho njalo nangendlela yefame akusabisi ngoba udumo lizoba khona nemali uMseleku unemali njengoba asho nje uMseleku ukuthi wena sine nginika imali ngikupha imali njengengane yami kanti le mali yakho isustain umjolo wakho nabanye ke siyabona ukuthi bazongena emjolweni ngoba phela ubaba uMseleku hayi into efana naleyo show abantu mabehleba akusho mina kusho abantu mabehleba ukuthi hayibo phela ingane kaMseleku so nje nobani mayizothi hawu ubaba wami uMseleku bayacimeza abantu bazi ukuthi uMseleku uyimillionaire uMseleku lo baba wafika ku-TV show wathi kumakhosikazi akhe awu4 awavala amehlo ngesikhathi esisodwa awawavule thada nazi imoto kanye manje khona kubuye kungathusi masubheka ngaleyo ndlela kusho abantu ku social media kusho Fix. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.